Kwabasekorinte bokuqala isahluko seshumi soqala ukufunda evesini lokuqala. Ngokuba ngithandi bazalwane ukuba ningazi ukuthi okhokho bethu bonke babephansi kwefu, bonke badabula ulwandle, bonke babhabhadiswa kuMose efwini naselwandle, bonke badla kudla kunye komoya, bonke baphuza kuphuza kunye kamoya. Ngokuba baphuza edwaleni lomoya elabalandelayo, idwala lelo lalinguKristu. Kepha iningi labo uNkulunkulu wayengathokozi ngabo, ngokuba bashaywa phansi yehlane. Kepha lokho kwaba yisibonelo kithi, size singafisi okubi, njengalokho bona babekufisa, futhi singabi ngabakhonza izithombe njengabanye kubo. Njengokulotshiweyo ukuthi abantu bahlala phansi ukuba badle, baphuze, basukuma ukuba badlale. Futhi asingenzi ubufebe, njengokuba abanye kubo benza ubufebe, bafa ngalusuku lunye abayizinkulungwane ezingama-23. Futhi asingalingi inkosi, njengabanye kubo bayilinga, babhujiswa izinyoka. Futhi singakhononi, njengabanye kubo bakhonona, babhujiswa ngumbulali. Kepha lezo zinto zabehlela bona kube yisibonelo, kulotshelwe ukusiyala thina, osekufikile kithi ukugcina kwezikhathi. Ngakho-ke osuka ethi umi, akaqaphele ukuba angawi. Anifikelwanga ukulingwa okunganjengokwabantu, kepha uNkulunkulu uthembekile, ongayikuvuma ukuba nilingwe ngokungaphezu kwamandla enu, kepha oyakuthi kanye nokulingwa anezele indlela yokuphepha, nize nibe namandla okuthwala. Ngakho-ke bathandwa bami, kubalekeleni ukukhonza izithombe. Ngikhuluma njengakwabahlakaniphileyo, qondani engikushoyo. Isitsha sesibusiso esisibusisayo asiyiyo inhlanganyelo yegazi likaKristu na? Isinkwa esisihlephulayo asiyiyo inhlanganyelo yomzimba kaKristu na? Ngokuba isinkwa sisinye, thina esibaningi singumzimba munye, lokhu thina sonke sihlanganyela leso sinkwa sinye. Bhekani u-Israyeli ngokwenyama, abadla imihlatshelo, abasibo abahlanganyela ne-althari na? Ngakho ngathini pho? Ngathi okuhlatshelwe izithombe kuyinto na? Nokuthi isithombe siyinto na? Kodwa ngithi lokho okuhlatshwa ngabezizwe bakuhlabela amadimoni, kabakuhlabeli uNkulunkulu. Kepha angithandi ukuba nibe nenhlanganyelo namadimoni. Ningesiphuza isitsha senkosi kanye nesitsha samadimoni. Ningehlanganyele itafula lenkosi kanye netafula lamadimoni. Kumbe siyayivusela inkosi ulaka na? Kanti sinamandla kunayo na? Kuvunyelwe konke, kodwa akusizi konke. Kuvunyelwe konke, kodwa akwakhi konke. Akungabikho ozifunela okwakhe, kodwa kube yilowo nalowo afunele omunye. Konke okuthengiswa esilaheni kudleni. Ningahloli lutho ngenxa kanembeza, ngokuba umhlaba ungowenkosi, nakho konke kuwo. Uma omunye kwabangakholwayo enimema, nithanda ukuya, kudleni konke okubekwe phambi kwenu. Ningabuzi lutho ngenxa kanembeza. Kepha uma umuntu ethi kini, lokhu kuhlatshelwe izithombe, ningakudli ngenxa yalowo okushiloyo, nangenxa kanembeza. Kangisho wakho unembeza, ngisho owalo omunye, ngokuba yini ukuba inkululeko yami yahlulwe ngunembeza omunye na? Uma nidla ngokubonga,
ngihlanjalazelwani ngalokho engikubongayo na? Ngakho-ke noma nidla noma niphuza noma nenzani, konke kwenzeleni udumo lukaNkulunkulu. Lingakhubekisi nabaJuda namaGreki nabandla likaNkulunkulu, njengokuba nami ngithokozisa bonke ngakho konke. Ngingafuni okungisiza mina kodwa okusiza abaningi ukuze basindiswe. Kwabasekorinte wokuqala isahluko se-11 soqala ukufunda evesini lokuqala. Yibani ngabalingisi bami njengokuba nami ngilingisa uKristu. Ngiyanibonga ngokuba ningikhumbule ezintweni zonke, nibambelele ezifundisweni njengokuba nganinika zona. Kepha-ke ngithanda ukuba nazi ukuthi inhloko yawo onke amadoda inguKristu, nenhloko yowesifazane iyindoda, nenhloko kaKristu inguNkulunkulu. Yileyo naleyo ndoda esuka ikhuleka noma iprofetha, ikhanda layo limboziwe, ihlazisa ikhanda layo. Kepha yilowo nalo wesifazane osuke ekhuleka nokuba aprofethe, ikhanda lakhe lingagutshuzelwe, uhlazisa ikhanda lakhe, ngokuba lokho kukuye nokuthi uphucile. Ngokuba uma owesifazane engagubuzele, akagundwe, uma kuyihlazo kowesifazane ukuba agundwe noma aphuce, akagubuzele. Ngokuba nempela indoda ayifanele ukumboza ikhanda, lokhu ingumfanekiso nodumo lukaNkulunkulu, kepha owesifazane uludumo lwendoda. Ngokuba indoda ayivelanga kowesifazane, kodwa kowesifazane owavela endodeni. Ngokuba indoda ayidalelwanga owesifazane, kodwa owesifazane wadalelwa indoda. Ngalokho-ke owesifazane ufanele ukuba abe nophawu lwesithunzi ekhanda ngenxa yezingelosi. Nokho enkosini wesifazane kalutho ngaphandle kwendoda, nendoda ayilutho ngaphandle kowesifazane. Ngokuba njengalokhu owesifazane evela endodeni, kanjalo nendoda ivela ngowesifazane, kepha konke kuvela kuNkulunkulu. Ziboneleni nina ngokwenu, kufanele yini ukuba owesifazane akhuleke kuNkulunkulu engagubuzele na? Imvelo uqobo lwayo ayinifundisi yini ukuthi uma indoda inezinwele ezinde kuyihlazo kuyo, nokuthi uma owesifazane enezinwele ezinde kuludumo kuye na, ngokuba uphiwe izinwele zibe yisimbozo? Kepha uma umuntu efuna ukuphika inkani, asinawo umkhuba onjalo thina, namandla kaNkulunkulu kawanawo. Kepha nxa ngiyala ngalokho, anginibongi ukuthi nibuthana kungekukho okuhle kepha kukho okubi. Ngokuba okokuqala, nxa nibuthana ebandleni, ngizwa ukuthi kukhona ukwahlukana phakathi kwenu. Nganxanye ngiyakholwa yikho, ngokuba kumele ukuba khona amaqembu phakathi kwenu, ukuba abaqinisileyo phakathi kwenu babonakale. Ngakho-ke nxa nibuthana ndawonye, akusikho ukudla isidlo seNkosi lokho. Ngokuba ekudleni kwenu yilowo nalowo uthatha okwakhe ukudla ngaphambili, omunye alambe, omunye adakwe. Kanti aninazindlu yini zokudlela nokuphuzela na? Kumbe niyalindelela yini ibandla likaNkulunkulu, nijabhise abangenanto na? Ngizakuthini kini na? Nginibonge na? Anginibongi ngalokho, ngokuba mina ngakwamukela eNkosini lokho nenganinika khona, ukuthi iNkosi uJesu ngalobo busuku akhashelwa ngabo
wathabatha isinkwa wabonga, wasihlephula wathi, "Lokhu kungumzimba wami ohleshulelwe nina. Lokhu kwenzeni ukuba ningikhumbule." Kanjalo wathabatha nesitsha emva kokudla kwakusihlwa, wathi, "Lesi sitsha siyisivumelwane esisha egazini lami. Lokhu kwenzeni ngezikhathi zonke enisiphuza ngazo ukuba ningikhumbule. Ngokuba njalo nxa ngidla lesi sinkwa niphuza lesi sitsha, nimemeze ukufa kweNkosi ize ifike. Ngakho-ke lowo odla lesi sinkwa aphuze lesi sitsha seNkosi ngokufanele unecala lomzimba negazi leNkosi. Kodwa umuntu akazihlolisise, khona-ke adle lesi sinkwa aphuze lesi sitsha. Ngokuba odlayo aphuze uzidlela aziphuzele icala. Uma engawuhlukanisi umzimba weNkosi, ngenxa yalokho baningi phakathi kwenu ababuthakathaka nabagulayo nabaningana balele. Kepha uma besizakuhlulela thina, besingayikwahlulelwa. Kepha nxa sahlulelwa, siyalaywa yiNkosi ukuze singalahlwa kanye nezwe. Ngakho-ke, bazalwane bami, nxa nibuthana ukuba nidle, anolindana. Uma omunye elambile, akadle ekhaya ukube ningabuthaneli ukulahlwa, kepha okuseleyo ngokulungisa mhla ngifikayo. Kwabasekorinte bokuqala isahluko se-12 soqala ukufunda evesini lokuqala. Kepha maqondana neziphiwo zokomoya angithandi, bazalwane, ukuba ningabi nakwazi. Niyazi ukuthi nisengabezizwe naholekela kuzo izithombe ezizimungulu, nakuba naholwa kanjalo. Ngakho ngiyanazisa ukuthi akukho muntu okhuluma ngomoya kaNkulunkulu ongathi kathukwe uJesu, futhi akukho muntu ongathi uJesu uyiNkosi kuphela ngaye uMoya oNgcwele. Kepha kukhona iziphiwo zomusa ezahlukeneyo, kepha nguye lowo Moya. Kukhona izinkonzo ezahlukeneyo, kepha yiyo leyo Nkosi. Kukhona imisebenzi yamandla eyahlukeneyo, kepha nguye lowo Nkulunkulu osebenza konke kubo bonke. Kepha yilowo nalowo uphiwa okubonakalisa umoya kube ngokokusiza. Ngokuba omunye uphiwa ngomoya izwi lokuhlakanipha, kepha omunye izwi lokwazi ngaye lowo moya. Omunye ukukholwa kuye lowo moya. Omunye iziphiwo zokuphulukisa kuye umoya munye. Omunye ukwenza imisebenzi yamandla, omunye ukuprofetha, omunye ukwahlukanisa omoya, omunye ukukhuluma izilimi ngezilimi, omunye ukuhumusha izilimi. Kepha konke lokho kusetshenzwa nguyena lowo moya munye, ebabela yilowo nalowo ngokwakhe njengokuthanda kwakhe. Ngokuba njengomzimba munye, kepha unezitho eziningi, nezitho zonke zomzimba, ngokuba ziziningi zingumzimba munye, unjalo-ke noKristu. Ngokuba ngamoya munye thina sonke sabhaphathizwa sibe mzimba munye, noma singabaJuda noma singamaGreki, noma siyizigqila noma singabakhululekileyo, thina sonke saphuziswa moya munye. Ngokuba umzimba awusiso isitho sinye, kodwa eziningi. Uma unyawo luthi, "Lokhu ngingesiso isandla, angisikho okomzimba," nokho luyikho okomzimba. Noma indlebe ithi, "Lokhu ngingesilo iso, angisikho okomzimba," nokho iyikho okomzimba. Uma umzimba wonke ubuyiso, ukuzwa ngabe kuphi na? Uma wonke ubungukuzwa,
ukunuka ngabe kuphi na? Kepha kalokhu uNkulunkulu umisile izitho zonke, yileso naloso emzimbeni ngokuthanda kwakhe. Uma kambe zonke ziyisitho sinye, umzimba ngabe uphi na? Kepha kalokhu izitho ziningi, kodwa umzimba munye. Iso alinakusho esandleni ukuthi angikudingi, nekhanda futhi alinakusho ezinyaweni ukuthi angikudingi. Kanti ngempela lezo zitho zomzimba ezingathi zibuthakathaka kunezinye ziyadingeka. Nalezo zitho zomzimba ezingathi zidelelekile kunezinye, yizona esizazi kakhulu, nalezo esinamahloni ngazo zihlonipheka kakhulu. Kanti lezo ezinesimo esihle azikudingi lokho. Kepha uNkulunkulu wawuhlanganisa umzimba, enika esidelelekileyo udumo olukhulu kakhulu, ukuze kungabibikho ukwahlukana emzimbeni, kepha izitho zonke zinakekelane ngokufanayo. Uma kuhlupheka isitho sinye, kuhlupheka izitho zonke kanye naso. Uma kudunyiswa isitho sinye, kujabula izitho zonke kanye naso. Kepha nina ningumzimba kaKristu nezitho ngabanye. uNkulunkulu umisile abathile ebandleni, kuqala abapostoli, okwesibili abaprofethi, okwesithathu abafundisi, bese kuba yimisebenzi yamandla, bese kuba yiziphiwo zomusa, zokuphulukisa, nokusiza, nokubusa, nezilimi ngezilimi. Bonke bangabapostoli na? Bonke bangabaprofethi na? Bonke bangabafundisi na? Bonke bangabenza imisebenzi yamandla na? Bonke baneziphiwo zomusa, zokuphulukisa na? Bonke bakhuluma ngezilimi na? Bonke bayahumusha na? Kepha zondelani iziphiwo ezinkulu, kanti senginikhombise indlela eyiyona iyinhle kakhulu. Kwabasekorinte bokuqala isahluko se-13 soqala ukufunda evesini lokuqala. Noma ngikhuluma ngezilimi zabantu nezezingilosi, kepha ngingenalo uthando, ngiyithusi elikhencezayo nensimbi encencethayo. Noma nginokuprofetha ngiqonda izimfihlakalo zonke nokwazi konke, noma nginokukholwa konke ngangokuba ngingagudluza izintaba, kepha ngingenalo uthando, anginto yalutho. Noma ngabo abampofu konke enginakho, noma nginikela umzimba wami ukuba ushiswe, kepha ngingenalo uthando, akungisizi ngalutho. Uthando luyabekezela, uthando lumnene, alunamhawu, uthando aluzigabisi, aluzikhukhumezi, aluziphathi ngokungafanele, aluzifuneli okwalo, alucunuki, alunagqubu, aluthokozi ngokungalungile, kepha luthokozela iqiniso. Lubekezela izinto zonke, lukholwa izinto zonke, luthemba izinto zonke, lukhuthazelela izinto zonke. Uthando alusoze lwaphela, kepha nokuba kukhona ukuprofetha kuyakukhawuka, nokuba kuyizilimi ziyakunqamuka, nokuba kungukwazi kuyawukhawuka, ngokuba sazi ingxenye, siprofetha ingxenye. Kepha nxa sekufikile okupheleleyo, lokho okuyingxenye kuyakukhawuka. Lapho ngisengumntwana, ngakhulumisa okomntwana, ngaqondisa okomntwana, ngazindlisa okomntwana. Kuthe sengiyindoda, ngayeka okobuntwana. Ngokuba manje sibona esibokweni kalufifi, kepha lapho sobukana ubuso nobuso. Manje ngazi ingxenye, kepha lapho ngiyakwazi ngokuphelele, njengokuba kade ngaziwa ngokuphelele. Manje-ke kumi ukukholwa nokwethemba nothando, lokho kokothathu, kepha okukhulu kunalokho luthando.